hayibo mangiphuma hayibo nanga umfana ephuma yazi ke izayoni izayoni ke makwaphuma nje make nabukana kanje waphuma seku right kanti ngizibizela wangishaya umfana waza ngibekiso wayengibeka nje unyawo abesethi hey wena umuntu akushayela ukuthi awufuni lekhofonoza yakho mina ngiyakwazi lokho hlukumezekile mina Nginosisi ubuhle Masango la ozoshare ezumuntu wesifazane ubunzima abhekane nabo ekhula kusukela emncaneni bakhe ezebemdala ebemngaka sikwamukela ohlelweni sicela uyichaze bese uhlala odabeni. Okay mina igama lami ngubuhle hello Masango from Tubatuba ngokusebenza ngisebenza Coastal TVET KZN TVET College. Yes. Applebush campus. Yes. So njengoba ula uzovenda uzokhuluma ngezinto odlule no ngizofa la angizokuzovenda. Okay. Ngizofa. Ay inali ithuba. Okay yes mina lo mfethu yazi hey bo mina ngisuka kude lapha mfethu ngangiboni ngila nje by choice yami as a woman kahle All right. yes but ngokwabazali mina kahle kahle singaba nginayo career ngabe angina ngizothi nje mfethu ngabe mhlawumbe ngiyalima laphana mina okay ngicela ukuchaza background yami. Okay. Mina I'm from a background yami yokuthi ngizalwa mina umfundisi. Okay. Ehambisana nomkhokheli kenzela kahambi yedwa. Okay. Yes umkhokheli wakhe kaMagwasi. Okay then emva kalokho hayi bandla hayi ngisonto nje njengezingane zonke makuthiwa uyasonto hayi ngikhulele nje enkonzweni vele ngizalole lapha ngazalwa okay ngakhula emva kalokho mase ngikhulile hawu I was 17 la ngathola khona anganoma ngatholela umkhwena kodwa I remember lo mfana lo yasho sabukana kanti umfana kamfundisi. Okay. Yazi uthi there was okay kunomuntu ade bekakhuluma lapha ophuma ejele yalo muntu ukhuluma istory sami kahle iGBV kuyenzeka ibe nestory sabazali because abazali bakwenza ukuthi ugcine uhlalile kwiGBV. Mina ngahlala mina kwiGBV because abazali umzali wami nomzali kamfana kwaku-bishop bahlangana namabishop kahle sekuthandana ingane la mase thandana ilingane hayibo thandana ilingane manje nje okay base bethi into abasidoma ngayo kahle umfana waye right amfuna uqamanga qala ukumbona umfana o right okay mahlangana right nje umfana kodwa inkinga yaqala la mhlazane sizohlanganiswa kuthiwa khona umthembiso kwabantu abasha ngiyawunyanya ngobani usuku wenzela ukuthi umfana abe nama powers entombazaneni o abazali bentombazane bengakwazi ukuba nama powers because of abazali bomfana sekuyathembiswana manje and njengamanje uyakhumbulisa abazali dala babethi umuntu okuyena ofanele abe nezwi umuntu wesilisa angithi yes nami kwenza kanjalo sahlanganiswa kwaba nomthembiso sahlanganiswa esontweni kwaba right. Ngicela ukubuza kancane uze uhlanganiswa nobhuti nihlangana nje ingxoxo iziqhubeka wabuza ukuthi uyathanda or awuthandi sasivele sesihlekile enkozweni. Okay. Sasivele sesithandana ngenkonzweni thina ngokubukana nje. Okay. Angikaze ngilale cabanga kwaze sihlekene nje. Okay. Sabukana sahleka sajabulana hayibo mangiphuma hayibo nanga umfana ephuma yazi ke izayoni ke makwaphuma nje
make nabukana kanje waphuma seku-right. Okay. So kwase kuqhubeka lapho ke. Kwaqhubeka-ke lapho nabo-ke nje abazali bethu-ke angazi noma sho mhlawumbe babejabula ngicabanga. Bajabula hawu. Hayibo. Sesihlanganiswa njalo. Mina-ke ngangaka decide angazi umfana. Mina ngaka decide. Sahlanganiswa kwa-right. Hawu. Okay. Namvele nje yazi into itiyaziwa abazali awusacashi umdala ngithi awusacashi ke manje njoba umncane vele iyakujabulisa into yokuthi awusacashi umuntu wakho uzombona noma nini yazi izayoni yasazayo mase sigqoke kahle sayoni aho yimi lo kanti ngizibizela wangishaya umfana waza ngibeka iso wayengibeka nje unyawo abesethi wena kwakusuka kwenze njani mangabe sesuke sekushayina lutho lempana lutho wangizalisa ke futhi even worse wayevela kushaya nje bekanga yes yabona mfana lana ikhona inkinga ayinayo ngoba mangikhumbula kahle mina yazi thini mangabe ngicabanga kahle since ngangingane kunayi wandala okay ngangenze lutho mina laphana noma ke kwakukhona into engangiyenza mhlawumbe nganginzo yale mfana wayengishayila ukuthi mina ufuna ukuqabula mina ngithe kancane ngibuya ngempama wenzani kusho ukuthi ujwayela abantu abathi bethu so wahlala isikhathi singakanani kulowo mshado lo uze waphuma sekwenze njani wanini 2000 ngathana nomfana loyana it was u99 yebo 98 99 99 ngakhulelwa okay 2000 ngazala ingane yakhe wangishaya ngikhulelwe uyazi ukuthi ngilibika udaba kubazali bami abazali bethini bethi ngeke wena uyikhethile indlela yakho mina nje guys ngeke nje yabo intsha namhlanje into engaba ningalilokoti nilalela abazali mina kwazami ingane vele zingangilaleli mina ke nje mina kwezami zingangilaleli enhloko hlazana uyithola ingane yakho yokuqala uyithole ngaphansi kwesimo esinje ngangithola ngishawa kahle yona uthando wakwazi ukuyinika uzange ube nenkinga ngaphakathi mental health nani ngaba nayo ngoba bayithatha eno 8 months no yazi ukuthi kuyithatha kabo nothi ukuthi ngangizonda bayithatha ngoba ngahamba ngayofunda eMangosuthu okay yes hamba ngofunda eMangosuthu yabo nje ukufunda eMangosuthu kwangisiza njoba ngiyilanje manje njengoba usufunda kusekephi umkhwenyana uphume kanjani ke kuyena umkhwenyana wani uba loyana lo bomshadile phela hoyibuka hleni nani yibuka angishawa lapha la komkhwenyana loya and ilo kazuba lo ngifonela akunamkhwenyana laphana vele ngangivele laphana ngiphoqiwe okay yazi sini ngifuna nje ukukhuluma iqiniso lokuthi yabo lento ezikhuluma lapha phakathi lokubuka umuntu fethu umbuke umkhumule fethu mhlambe yena wangikhumula kanti mina ngangimncane ngangengimkhumule yabo so abazali and yet yena wahamba wayabakuzali bakhe wathi hawu nanga umuntu engimthandayo emva kalokho mangabe esemthanda umuntu kanti uzongishaya mina ngashawa ngaze ngaphuma laphana ungibona ngaphuma mina ngashawa mina laphana as a result angimfuni umfana ongishaya and yazi ukuthi ibhlungu lento ngobani awuphinda umthola umfana ongakushaya mina nginayo relationship engangishaya sengishawa yashawa ibhadi lelana kahle kahle
ibhadi. Kumuntu wesifazane umhlambe nayo sekabe nesimo esicishe sifane nesakho. Uhlalele njengamanje. Mina ngaphuma phela mina ngalele ngafunda ngaqeda ngathi yabo lempilo le ngiphinde ngiphile. Abanye abantu besifazana ababa nalenkinga le babe bathi nje akuphumeke akashiye Hayi banamanga. Uyazi ukuthi mina umuntu wami mayisexolisa wayekakhalazalele la phansi akanendaba nani. Uyakhala yini. Ukhala la phansi yakhala kubuhlungu. Ngixole phela ngizothini. Shuthi nabo abanayo inkinga efanayo. Yabo njengamanje abafana bamanje vele phela vele bayakwazi uxoxa nami phela angazi nami angisho ukuthi ngiyashawa ngiphume esemthani nami ngiyahlala phela kubekezela ngizalinda akhali hayi abakhali lapha manje yo abakhali chomi abakhali ka bamanje into abayenzayo uthi wena unephutha. Uyazi ukuthi mina ibhadi lami ngibe nalo ngifike ngabe nabazali abathe mangishawa thi iphutha lami. Bavuna yini? Oh ngakhula ngayikhandela abangani. Nginomngani wami ovela athi wena uyeyisa masango. Mfethu mina ngiyeyisi mina. Uyeyisa masango. Ngiyeyisa bani? Nini? Makwenze njani lento engihlezi ngisho mangikweyisa awusungani uhambe mina ngikholele ekutheni mangabe uthiwa ena udiniwe phuma hamba ongcono thana hayibo angisakufuni ngobani uyeyisa uyadelela kodwa nje ungangenzi ukuthi ena mina nje vele umfana manje mangijola mina ngiyajola ke manje kaningi futhi mina ke ngishaya abafana futhi kaningi uma ngabe mawuthi la vele ngithi ayisuka uhambe make wathiwa ngijwayela kabi wena ngivele ngiphume ngihambe ngoba ngiyabona sekuya lapha uzongishaya phela manje ngiyalazi igama lethu ngijwayela kabi la ngishaya kakhulu ke ngishayela ukuthi ngilaleleni angifuni ukulala umuntu akushayela ukuthi awufuni lekhofonoza yakho mina ngiyawazi lokho hlukumezekile mina kahle athi slot bengisidinga lapha phambili ngoba kusho ukuthi laba abayazi lonto leyo mina le yabo lo sisithe khuluma phambili lotho ozowabula mina ngcono ngaze ngibulale umuntu uthi uzowabulala mina ngaze ngimbulale into engayisho ngathi asithini lo angivele ngiduke angangazi ukuthi ngikuphi ngihlalaphi ngoba ngizombulala. Ngiyabonga kakhulu ngesikhathi sakho sisami. All right. Sure.